Ngiyabuka bazalwane ukuthi kunengelosi, ingelosi umsebenzi wazo ukufika. Ukufika zibheke wena. Uyazi ukuthi uma ufika late, ingelosi yakho iyafika, ilinde, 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 emva kwalokho ihambe, ithatha igama lakho iyolifaka kwifayili yakho. UNkulunkulu usebenza ngezingelosi. Ayisho lutho, ayisho lutho yona, ayisho lutho, iyafika nje. Uma ke kunesikhathi esithi singena ngaso thina, singena ngaso thina, iyafika ngaleso sikhathi, ifike ilinde, ilinde la, ilinde, malokhu ungaqhamuka iyahamba, ihamba straight la kunegama lakho khona, ifike nje ifake eshelufini lakho. Uyomangala, uyomangala ngelinye ilanga ukuthi hawu, kanti bangazi kanjani, ungazi kanjani umfundisi ukuthi no. Yingakho singeke safosta muntu. Noma inkosi yamangale usabelo uhlala abila. Labazalwane basuke baba bathembeka bona. Awuthintwa umuntu, kodwa le ngelosi yakho ithathile igama lakho yalifaka kwifayili lakho. UNkulunkulu abesiyafika, afike uNkulunkulu, afike uNkulunkulu, afike mhlawumbe avule ifayili lakho, uthola kathi akunalutho. Ngesikhathi esaziwayo ukuthi kuhamba kanjani. Haleluya bangcwele. Siyabonga bathandekayo. Siboshawa. Ngicela sibheke incwadi yesambulo. Isahluko sesithathu. Uverse 19. Gcina ku-20. Imani isibindi 162. Kutoanga Jesu ukubahola, ngibayale. Ngakho-ke shisekela uphenduke. Bheka ngimi ngasemnyango ngiyangqongqotha. Uma umuntu ezwa izwi lami, avule umnyango, ngiyakungena kuye, ngidle naye, naye adle nami. Bonke engibathandayo ngiyabalaya. Bonke engibathandayo ngiyabasola. Bonke engibathandayo ngiyabasola. Ngiyabakha. Uma umuntu angafuni ukusolwa angeke akheke, angeke akhule, angeke azi lutho. UNkulunkulu lo okhuluma lamazwi. Othi ngiyakuthanda kodwa ngiyakusola. Akakusoli nje, akushiye kanjalo. Ukusolela ukuthi wazi. Haleluya bangcwele. Ukusolela ukuthi wazi. Uhlakaniphe, uthuthuke, uya phambili. Bonke engibathandayo akafani-ke, akafani nathi uNkulunkulu sibuye sizwelane sithi hayi ingane kabani usibanibani. Uvele nje konke akusole akwakhe ukuze ube yilento ekufanele ukuthi ube yiyo wena. Haleluya bangcwele. Ibalaye hayi ke nokulaya kwethu, ukulaya kwethu ngathi ngiyakulaya kodwa ngakunikeza i-solution. Ngiyakulaya kodwa i-solution ayikho. UNkulunkulu uthi bonke engibathandayo ngiyabasola ngibalaye. Vuma ukulaywa uNkulunkulu. Vuma ukuqondiswa nguye. Ngoba ayikho into esingathi siyayenza thina sihlakaniphile noma ngabe senza yini, kodwa siyenza ngoba uNkulunkulu uthe siyenze leyo nto. Haleluya bangcwele. Ngakho-ke shisekela uphenduke, uphenduke. Ukuphenduka bazalwane kufana nomuntu uma kuthiwa kunenyoka lapho ungahambi, kodwa uthola ukuthi indlela yakho iyaqhubeka. Bese uyaphenduka ubheka le uma ulalela nokulalela uphenduke. Nkosi, nangu mina ngilekelele. Haleluya bangcwele. Phenduka. Kuyenzeka umuntu akholwe kuJesu kodwa uthola ukuthi akakaphenduki. Njengoba angaphenduki lizofika leli hora lokuthi ahambe emhlabeni. Kunokukhulunywa naye kuthiwa yephenduka endleleni zakho ukhonze uNkulunkulu. Lifike ihora lokuhamba emhlabeni. Makahamba emhlabeni. Phelile ngaye. Akusekho ukuphenduka. Uphenduka usenganeni. Uphenduka usenapha. Awuphenduki usungale. Phenduka kusemanje. Ngoba wenzeni umntanakho, awenzeli baba wakho, awenzeli bani, ukwenza wena ukuthi uphenduke uvume izono. Ahlabelela kudala sithi asidliwe izono. Amen. Asidliwe umzalwane. Amen. Asidliwe izono. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Asidliwe izono. Usaphila. Imihla yakho isesekhona. Yazi-ke inyamangala bazalwane ukuthi kunabantu la abasaba nokufakaza ngoJesu. Abasaba ukufakaza ngoJesu. Basaba nabantu. Abantu ngeke bakusize ngalutho. Ngeke abantu bakulethela lutho. Indaba ngeyakho. Yebo sizokhala thina. Sithombile sibantwana. Kodwa ngale uNkulunkulu uyena ohlukanisayo umphefumulo endaweni ezimbili mawusuka la. Uma songasekho uya endaweni ezimbili, paradise, Hades. Akahlupheki. Akahlupheki. Yahlupheka mhla uJesu esebuya, lithi iBhayibheli. Uma uJesu ebuya, bonke abakholwayo bayolizwa icilongo likhala. Baba bathe ebafika kwakho entabeni, ey'ngane zakho ziyafika zithola ukuthi awusekho, uhambile. Abanye ke thola ukuthi ukhona lokhu kokungazi. Ukhona lokhu kokungazi. Haleluya. Ufundele verse 20. Gcina. Bheka ngimi ngasemnyango ngingqongqotha. Bheka ngimi ngasemnyango ngingqongqotha enhliziyweni yakho. Izwi lami. Uma umuntu ezwa izwi likaNkulunkulu, avule umnyango. Nkosi yami, avule lo mnyango wakhe. Eyi, Nkosi yami. Ngiyakungena kuye, ngidle naye, Hey, naye adle nami. hey, Nkosi yami. Bheka ngimi ngasemnyango. Ngiyangqongqotha. Ungalizwa izwi likaNkulunkulu. Vula. Vula izwe. Vula izwe. Vula izwe. Uthi uJesu uzoba seyangena. UJesu nakangena ngenkani kuwe. Kufanele ukuthi umemukele abe yinkosi nomsindisi wokuphila kwakho. Into ezokwenza ukuthi wazi ukuhlanganyela nabazalwane, ukuhlanganyela nabo. Awu Nkosi yami, khumbulana msindiswa, ngasindiswa ngoba ngangisonta unyaka wonke, isonta unyaka wonke. Ngibheka nalomuntu omfostelela ukuthi bekhona la. Kodwa ngonyaka ozayo ngamangala uma ngithatha impilo yami nginikela kuJesu. Ngasasa ngafakaza kwaJesu. Ngesonto ngafakaza ngoJesu. Edwa, ungedwa, usindiswa wedwa la. Awusindiswa nje nabangani bakho, awusindiswa nezihlobo zakho, awusindiswa nabantu bani, usindiswa wena. Ngoba uNkulunkulu uyafuna. Awu uNkulunkulu bakithi uyabekezela. Uyabekezelela uNkulunkulu, uyabekezelela. Uyabekezela. Into enza ukuthi uNkulunkulu abekezele yikuthi wafaka lo mphefumulo kumuntu. Yebo ke wona ngoba umuntu wokuqala owenza lokhu nguSathane wayelusifa, wayelusifa wahlubuka kuNkulunkulu. uNkulunkulu ayamathemba, ayinamathemba wanokuhlubuka. Ecabanga ukuthi uNkulunkulu kwababuhlungu wabuye wathi hayi ngeke ngisafaka enye ingelosi la. Ngoba kwafika ebalusifa uGabriel, uMikael nezinye izingelosi. Haleluya bangcwele. Amen. Hey. Amen. Bheka ngimi ngasemnyango ngingqongqotha. Uma umuntu ezwa izwi lami, uJesu uzobe usuyangena. Kuyenzeka ukuthi uJesu umamukele abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho. Kodwa uthola ukuthi ukuhamba kwakho kunabhanabhana. Aqhubeke ambekezelele umuntu. Mbekezelele. Wobe gezela Jesu. Wobe gezela. Jesu. Wobe gezela. Jesus.